Dwethu uThuthani wakaNdlovu kaJeni kunjani? Siyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Umuntu ongakwazi ungazichaza ukuthi ubani? Hayi akukho nzima. Uzichaza kodwa ke noma kube wenzima mawuchaza wena kube mnandi mazothola. Ngakutshela umunye umuntu. Yeah, kodwa ke nje uThuthani ekhaya kusemsinga. Endaweni yaseBathenjini ngiphethe inkosi uMthembu. Induna yami umshipheni. Induna yami. Mina ngisehlabeni. Ekukhuleni kwakho ukhulela emakhaya? Ngikhulele emakhaya mina. Ngikhulele emakhaya. Uthando lomculo luvelaphi nje? Uthando lomculo yazi kube khona ngisafunda isikole. Kusho ukuthi esikoleni ebengifunda khona uthisha bekuthiwa uNgubane. Kwakunalento yeclassic yebo. Kusho ukuthi wayesiphoqa lapho ukuthi socula ngenkani. Mawungayanga ukucula lapho induku kuyafiwa. Namanje nje ngisamcabanga namanje uthisha uNgubane. So uNgubane bekade shaya wena sisi ethi asambe socula siyocula ngithi maphuma esikole thina sifuna ukuya emakhaya manje kuthiwa no ngizosala nina nicule yabo singayifundi thina leyo nto leyo ukuthi manje usala manje moke wabaleka ekseni qalwa ngawe induku ngagcina ke ngijwayela kanjalo into umculo ngathi ngagcina sengothanda ngacula ke iclassic ngabuya ngacula ke nje ngicula negospel esikoleni ngicula isicathamiya ngibuye ngogida nengoma lapho nje yabo ngakhula ke lokhu ke ngizenza ke lezi zinto lezi yabo sengumuntu ke nje usestikhile emculweni mangiphume eprimary ngiya esikole ngaphinda ngacula futhi ngenza isicathamiya ke sengisaya esikole saze safoma iqembu lesicathamiya sesabafana nje ke yasebefunda ngokuhlukana saneqembu lesicathamiya from lapho ngagcina ngomuntu othanda umculo ngaleso sikhathi ubhuti wami ungaphe eGoli wasuka lapho wangithengela isiginci bedlala isiginci ubhuti wami wangithengela isiginci esincane wanginika sona wathi ngishaye lokho ngishaya nje kancane kancane yabo isiginci ngapha ngiyacula ngapha esicathamiya futhi yabo uthando lomculo lalokho likhulile nje kanjalo ngaze ngagcina ke nami mangiqeda ngasesikoleni ngabuya ngeza ngapha ngaseGoli so uqala kwakho ukuba i-engineer musical engineer kuqale nini? Uqala kwami ukwenza lo msebenzi ngiqale kahle ngo-2005 working behind the scenes ususebenza nje as an engineer yini oyibonile ukuthi okay fine mina ke ngisafuna ukuba in front ngifuna ukuba behind the scenes as an engineer? Kusho ukuthi kahle ngithe mangifika la eGoli bengihamba nabantu kunama show ama festival ngifike lezo zinto la eGoli bengihamba uthola ukuthi ubhuti wami wenza sound khona kuma show lapho uthola ukuthi mina ngiphathi ngiyabamba ipika lezi ngiyathwala mayixhuma yabo ngiyabuka yonke lento ma connector yonke into so lapho nami sengikwazi ukwenza lezi zinto lezi ngase ngiqala kwanendawo engangiyenza irehearsal yabo abantu bezokwenza live uthola ukuthi ngasebenza lapho ngilokho ngipractice abantu uma bezodlala live ngibaxhumela isound berehearse from lapho kwakhoza ukuthi isound sengiyayazi but ngikho 100% kodwa sengiyayazi wangithatha ubhuti wami athi I know yiza sizosebenza ngapha ngizokubonisa ngapha e-studio ukuthi masebenza khona kwenzakalani yabo so ngafika la manje ngiyafika vele izinto eziningi sengiyazazi ze-sound wangibonisa okubili okuthathu wangishiya hamba ngasala ngasebenza ngase ngenze sound engineer kanjalo yabo. So sound engineer wena you were self taught? Mina awuzange uye esikolweni? No ngingakazi
angazi ngoyifundela lutho kodwa nje khona ke izintonyana ezimbalwa engazi but nje i-sound straight no azange phela ubhuti wami bese sisebenza naye ekhaya ngebhadi ke washeshe wangishiya ngo 2011 kodwa ke kuningi ke ayesengifundise kona kodwa ukuphisingo namanje nje ngiyaziqhenya ngaye awuphisi ngiyaziqhenya ngaye ngila ngikhona nje ngenxa yakhe wow yabo kuningi engifisa ukwenza nami egameni lakhe mangenzeka ngicina ngithola amandla ngendlela nje okuyiyona ngoba la ngikhona ngenxa yakhe engabe mhlawumbe akekho umuntu owazi ukuthi kukhona umuntu ofana nami ube kuthiwa akazi angidonse ngengalo ethi sondela kulomculo lo wenzayo wakamaskandi I hear ukuthi you are the top engineer not just la in the whole country you are the go-to guy yini enza lokho ngicabanga ukuthi into eyenza lokho noma ngeke ngithi mina ukuhlakanipha kwami kodwa ukuthi mawenza lo msebenzi akufanele ungawuthatha umbono oqhamuka nomunye umuntu kufanele uhlale ufunda mawenza lo msebenzi lo ngoba izinto zihlala zishintsha yabona i-technology yenza njani so ngicabanga ukuthi into eyenza ukuthi kube ngazuthi kukhona okungcono engikwenzayo mina nokuxhumana nabanye abantu kuyasiza nokuthatha abantu ke ubanikeza indawo yabo ubabeke ezingeni labo ngicabanga ukuthi nakho kunomthelela lapho so kumuntu omusha ofuna ukwenza umaskandi or kumuntu ofika kuwe oqala ukubona mhlawumbe uzwile ngawe wherever azwe ngawe kwathiwa nje this is a person that you have to go to ufuna product ufuna nje wazi ukuthi kuzophuma nje ucream kulento yenzayo mesefikile kuwe how do you deal with those people because khona abanye abantu udila kanjani nearrogance yomuntu osefikile studio ayitshela ukuthi mhlawumbe wazi kangcono ukudlula wena kunzima kakhulu ke makufika lapha yabona ke yona into enzima ngicabanga ukuthi umuntu mezo zakimi bamtshelile ukuthi lo muntu wenza 1 2 3 u right menza 4 5 6 yabona masufika wena usufuna ngenze ngalendlela mhlambe yakho kunzima because mhlambe kuzongihlula mina ukuthi ngenze lento ethanda wena or lento efuna wena into engeke ngisho kuba mfowethu nodade ukuthi mabefika bezosebenza ngibacethi ngiyacela ukuthi ukunginiki i-chance ngenze lokhu abakutshela ukuthi ngikwazi ukukwenza mase ngiqedile wena ngizocela ke makuthi kukhona okushodayo okudingayo ungitshela ukuthi no angikabi right makufika la ungakhona yini mhlawumbe ungenzela 1 2 3 bese ke from lapho ngibona ukuthi hayi no ngakhona kuba easy kanjalo but umuntu mezofika ethefika nje eqala ethi siyafika hayi mina ngifuna 1 mina ngifuna 2 uthi hayi okay shuthi wena uyazofunani no number 3 sengizobuza ukuthi yini enye uzongithi ngifuna lokho ngikwenza uphinde uthi ngifuna lokho ngikwenza bese kuzozothi masiqeda lokho bese sengibuza mina ukuthi yini enye kushuthi wena uyazi into ozoyifuna yabo mina ngazi lutho kushuthi kufanele ngenze lento engizoyitshela wena yabo egcineni ke lapho umsebenzi ungasekho ke right ke makufika lapho yabo understandable bese ke eyiphi ingoma wathi musiqedile ukuyenza ucabanga ukuthi yiyo yangisusa la kade ngikhona yayenza ukuthi abantu ba recognize umsebenzi wami zona ziningi kodwa mangizokhuluma nje iqiniso kukhona i-album ngicabanga ukuthi ka 2006 kaMgqumeni yayithi ihloko sakhona i-jukebox ngicabanga ukuthi from lapho ngangenze lo msebenzi loyo kwaba noshintsho olukhulu nabantu bagcina bakholelwa kimi ngoba nami ngangifike ngimfishane emsebenzini bagcina bekholelwa kimi ekubeni ngimncane ngoba ngifica abantu abadala mina kube kusacula abantu abadala ngithi kusekhona no producer uthola ukuthi obaba abadala yabo bagcina ke abantu bakholelwa kimi nabanye ukuthi hayi lo mfana noma emncane kodwa umsebenzi wakhe no uyawenza wow ya kusuka lapho nje hayi ke
Hayi avutha ke. Kwavutha. Hawu namanje ngobona kuvutha nje. Yes, kunjalo nje. Ngizwa kuthiwa uthanda ukuzingela. Uthanda izinto zokuzingela. Khona umuntu ongitshele lapho nje ongihlebelile ukuthi uyakuthanda lokho. Kusukaphi? Yabona makufika lapho ke. Akekho umuntu engihlukanisa naleyo nto. Akekho. Akekho ngoba nomlungu ngimtshele mayetha ngizosebenza ngesonto time lungu no. Ngesonto angikhona ukusebenza, ngesonto ngiyazingela. Hayibo. Ngiyamtshela no. Ngicela ungixolele ngesonto. And useyazi ukuthi ngesonto angisebenzi. Ngesonto ngisuke ngozingela mangangozingela ngithathela izinja zami ngihambele nazo. Ukuzingela kona ngisuka nakhe emakhaya ngoba mina ngisuka emakhaya. Ngisuka nakhe emakhaya. Ngiqale 97. Wow. Ukuzingela. Uqale 97. Ngiyadala mase. Ngimncane. Ikuzingela ish. Angithi ukuzingela lapha la ngifike ngikhululeke khona. Okay. Yabo. So indlela yokudistressa in a way. Kunje mangisizingelena akekho umuntu ozo ifoni ngithatha ifoni yami ngibeke lapha ya ngithathele izinja zami ngihambe nazo even noma kuthiwa ngizingeli njathi ukuthi ngihambe nazo nje ngishaya umoya yabo. Yabona masokhuluma ngomgqumeni. Ya lo mfo waye right kakhulu. Kakhulu okuze kube manje masikhuluma ngomsebenzi. Abakhona abafowethu abaculayo nengane kodwa ke akekho engamfanisa naye njengamanje. Wow. Yabo. Lawe benza ngakhona izinto makuthiwa siyasebenza lo muntu makuthiwa uzosebenza befike uzosebenza. Uyazi lo muntu bethi mayeme recorder thothi urecord ingoma engapheka ka20. Understand? Kodwa within 3 days lo muntu umsebenzi wakhe uzobe uqede uwonke. Wow. Phelenya wonke. Akekho umuntu engasebenza naye kamnandi ukudlula lo yamuntu. Wow. Akekho. Nobunye ke lo muntu into engayithanda ngaye ungomunye umuntu akathi mengibona akangangibheka ngamehlo wangibona ngingelutho. Lo muntu lo yana yena umuntu oqala akakholelwa emsebenzini wami wangethemba ukuthi ngenze kumsebenzi wakhe ngiwenze ngendlela. Uyabona nje la ngikhona unesandla esikhulu. Unesandla esikhulu kakhulu ngoba kubantu lo msebenzi ngavezwa uye. Yabo ukuthi ukhona omunye umuntu okwazi ukwenza umsebenzi ngendlela eright. Kodwa kangisho ukuthi uye yedwa no. Yabo. Usho ukuthi nje kodwa yakho i-highlight yokuthi uye umuntu oqala ukunikeza i-chance. Wayewanginikeza i-chance. Wakunikeza i-chance wathi yenza lento oyaziyo. Kwaphuma lento ephumayo. Yathandwa yiyo yonke umuntu. Bayithanda kakhulu abantu. Kakhulu. Wow. Yabo. So nje lo muntu angazi kusafanele ngithole indlela yokubonga futhi nawe. Kushuthi mina ngobonga nje. Kumele impilo yami nje kumele sihlale sibonga nje. Sibonga kukuhle sibonge kukubi kodwa sibonge nje. Umuntu oqala kuMaskandi umuntu aka recorder uMaskandi kwathiwa ohlukanisa onyaka uThuthana. Awuzweke. uThuthana wa record artist kaMaskandi wali producer. Waphinde wadlalela nenkosini. Understand? Wow. Yabo. One lelo artist lelo lahamba laze layongena ku number 1 lanqamla onyaka. Wena njengoba sikhuluma nawe namhlanje I believe ukuthi bakhona abantu abasha abathanda i-sound engineering. Abantu abasha manje bawuthanda umculo but they don't know how to get from point A to point B. Wena as usula what would you say yini ongayisho nje kubona ukuthi for wena ukuthi ufike kulezinga noma undlule kulezinga engulona yini ongayenza nje? Uyazi isifiso sami njengamanje lolwazi enginalo uyazi angithandi liphelele kimi. Bakhona
esengibanikezile Yes. noma ngingakabi proud ukuthi sebe right 100% kodwa okuningi engikwenzayo sebeyakhona ukwenza ngendlela futhi right noma bengakabi 100%. Yes. Kodwa nje ke into engifisayo ukuthi ukhona yazi umfana oyemncane bejwayele ukungifonela ethi waseNewcastle behlala ekhaya ethi ngelinye ilanga uyafisa ukuthi efike la ngikhona noma ngeke ufika mhlawumbe efane nami kwathi kodwa uyafisa manje angisamazi salahlekelana naye ngazi kwenzakalana andingangifisa ukumsiza. So engifuna ukusho ukuthi noma ngabe ubani umuntu ofisayo ukufika la ngikhona noma ufisayo ukwenza lo msebenzi engiwenzayo izandla zivulelekile. Anginankinga and ngibhizi kunezinto engisazenza ukuthi ngikwazi ukuthola mhlawumbe noma nje igumbi elincane lokuthi sithole sound ngikwazi nami ukufundisa labo abathandayo ngaleso sikhathi angeke uzukhokhe ngizobe ngikwenza mahala. Yabo, that's beautiful. Ngizobe ngikwenza nje mahala. So siyafisa nokuthi because this is international siyafisa nokuthi government angabe azwe lento ishoyo so that you are able to get at least even if it's funding because you'll be helping young people. Uyazi kukhona ukuthi umuntu umnikeze something or umupha ukudla azokudla ngaleso sikhathi kodwa umupha iskill umenza ukuthi akwazi ukuphila for as long, you understand? It's the same thing that your brother did for you. Yabona. So kuhle nje ngalokho mina nje engijabula ukuthi nje sithola umculo esithola kuwe. Ake ngibonge qala labantu engisebenza nabo bebonke nje ngeke ngize ngikhona ukubala ngawani. Kodwa nje ake ngibonge yazi abantu engisebenza nabo bangihlonipha. Angazi ke nami noma ngiyabahloniphani kodwa bona bayangihlonipha. Angifuni ukubakhulumela yabo ukuthi ngithi nami ngiyabahlonipha kodwa nje ke ngibonga indlela bakwazi ukunginikeza indawo yami. And lokho kuyangijabulisa ngoba kuyakhomba ukuthi ngibalekile kubona. Yabo, ngiyabonga futhi ke mhlambe masingaqhubeka sisebenze nje ngendlela esisebenza ngakhona sibambisane kube mnandi njengoba kumnandi ngaphela lo msebenzi siwenzayo once kwakhona into ekuphazamisa emoyeni awusasebenzeka kahle. So hlala sijabule masebenza kumnandi. So nje into engifisa ukuthi kungashintshi ngathi singahlala nje sijabule masebenza kube mnandi siphinde sikhiphe nje zona ingoma ezimnandi ngoba yazi ama hit ke nje into esiyenzayo. Your ringtone ushaya ushino Mtekhala. No, ushino Mtekhala. Abantu engifikele kubona lapho. Understand? Ngifikele kubona ngemncane oshibona abangakutshela ke ngami ukuthi lona simazi emncane fika la ufikele kuthina bakuthi wayebhethe uthi wayedelela or waye right ibona bangazi ke ukusuka nokuhlala lapho ngifikele kubona kuze kube imanje ngingane yabo namanje. Yabo ngisebenza nabo kusho ukuthi nje emculweni cishe ingoma yabo lethi wangisiza baba le eyathengisa kakhulu. Ngesikhathi kwenziwa lo ngoma ngase ngikhona lana kodwa ngangisafunda umsebenzi. Irecorda nje ngangikhona la e-studio. Yabo babe record ubhuti wami kodwa ngangikhona na. Wow. You understand? So into ethinta ushino Mtekhala ithinta mina noma ngakuthiwa nje yini ithinta mina noma ngakuthiwa usukhuluma kabi yazi ukuthi sewuphoxa nami awuphoxa yabo ngoba abantu engifikele kubona bangakazi kube khona into wrong abake engangayizwa beyisho kumuntu noma kimi ngoba abantu abamaziyo umuntu bamazi umuntu and bamhlonipha ukuthi umncane umdala udumila udumanga unjani umuntu nje bayamazi. So le ngoma lena ingoma yarekhodwa yimi kahle yabo yarekhodwa yimi. I know kushuthi kaNdlovu kune cream kaNdlovu hayi kwaGajeni kune cream ngoba kokukhona ubhuti nawo ukhona wa recorder lapho yabo for kushuthi washa hit angithi yabona nje le hit yabo ushino Mtekhala ethi ngisiza baba ngicabanga ukuthi
angazi noma ngizothi eSouth Africa vele ayikho ialbum eyathengisa ukudlula leyo. Yes. I-record obani i-record umuntu obuye Natal njalo singakhohlwa lokho. Yabo. eNatal isibuye sithathe kancane. Hayi asithathe kancane sesiyabona ukuthi angithi manje siyabona sekukhona kuningi kakhulu. Yeah, isaphela lana ukuthi eNatal kuyaliwa kwenziwani asiyasithina leyo nto nathi sizwa ngendawo. Manje ke sibanini sizosuka nini sibe ne studio eNatal. Ngoba ngisafuna uku-interviewela la. Ngifuna this time ngifuna ukuthi wena ungi-invite ukuthi ngiyasebenza namhlanje ngifuna uzwa ukuthi kwenzakalani namhlanje. So uze ngubani ngaphela into engisenhlelweni zayo le. Awu. Yeah. Uyabhula ngisho khona ngifuna ukwazi ukuthi siyanini eNatal so uzokwazi uku-invite ukuthi yazi namhlanje is my first day in studio ngiyasivula namhlanje so ngifuna ube khona namhlanje uzoshutha ukuthi uyazi challenge angazi ukuthi le COVID ukuthi ngiyikhohla kanjani because ngangithi lento ngangiplan ukuthi October 2020 yes ngiyovula istudio sakwandlovu wow yabona kwafika lento ke so inhlelo zami zase ziyaphazamiseka kodwa nje akukho kude sikuthola kanjani no mina ngiyatholakala yazi ngitholakala kalula ngitholakala kalula kunje kwabanye abantu babona ngathi kubanzima no ngiyatholakala kalula futhi ke kulula ukukhuluma nami ngoba mina oqala umuntu ngiyamazi ngizalelwa emakhaya ngizalelwa ekhaya elinenhlonipho yabo so ululu kungithola noma ke abanye abafuthi ke bethathele lo thuba belisebenzise ngendlela errong mase kunendlela ukuthi sixhumane kodwa nje ukuthi ngithole kulula ngoba ma social network ngiyatholakala nenamba yami khona ngayibiza nje number yanginankingi sizoyifaka ku screen phansi into esizocela yona sicela nje ukuthi usitshele ukuthi ku Facebook utholakala ngobani mawukuthi khona ku Facebook ku Instagram uyatholakala na sikuthola ngobani ngesinye isikhathi abanye batholakala ke ku Twitter u Facebook uThuthani Ndlovu yes ngithola ku Twitter awukumehluko yazi still uThuthani ya Instagram kiyafana WhatsApp ngazi nakhona ngiyatholakala ngiyatholakala kodwa ke WhatsApp khona enye number engitholakala kuyona ngoba le yokusebenza mangizohlanganisa konke gcina ngiphazamiseka so what we'll do is we'll put the WhatsApp number where they can try and get a hold of you then bakulandele ku Facebook Instagram na ku Twitter sibonge kakhulu butwami